We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Indaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje ifundeka kanje. Umuthi uyasebenza futhi awumbiwa ndawonye. Ngiyabingelela kuwe sisi nakumphakathi wala ekhaya. Uyabona umuntu othi umuthi awukho usuke engakayiboni impilo, umuthi ukhona. Kunezithandani ebengiqashe nazo. Bezivuka ke ekuseni ziye emsebenzini, ntambama kwenzeke zibuye umkanye noma zihlukane. Uzobona ke umama wakhona etatazela ebeka amabhodwe kukuhle nje impela. Ubhuti ke ubeziphuzela ngama-weekend nabanye abafana bakhona la emqashweni behlanganise imali kuphuzwe beze beyivaleke ngamasonto benze nebrayi kube mnandi nje. Lezi thandani ngamanye ama-weekend bezigoduka ziye ekhaya ziyobona izingane. Beba nezingane ezimbili. Ngithe ngiyabona umama lo usenyamalele sekukhona enye intombazane ethe ukuba incane nje kunobhuti. Lo bhuti waqala wasishintshela angasasibingeleli nje nhlobo. Noma uthi uyambingelela kube ngathi uyamhlupha, ungamuzwa noma evuma. Ubhuti lona ke akasahlali nabanye abafana emqashweni ngisho bemubiza. Uvele ethi uyeza uzothi uyabona usekhipha inqwaba yewashingi uyawasha. Nansi intombi yakhe entsha la eceleni ihlezi esitulwini iyamxoxisa. Bayahleka uyoze aqede iwashingi aneke ihlezi. Uzothi makaqeda ke ngewashingi angenele amabhodwe. Ikhishi besilishera ke bebasilinda siqede sonke ekhishini. Ifike nesihlalo imbukele apheke aqede ilokhu imucabuza nje. Leya nto ke yayicacela noma ubani ukuthi lo bhuti udlisiwe. Indlela ayephenduke isithithithe ngakhona. Ngelinye ilanga ngake ngahlangana noma wezingane zakhe lo bhuti ethawini. Ngambuza ke ukuthi hawu mpemi washonaphi kanti asisakwazi. Wavele wathi wayesekhathele ukulwa nalo bhuti bebanga intombazane eyodwa enenhlamba futhi injalo. Wathi yayimthuka ize imthuke nangelikubo. Ngabuza ukuthi kanti ikuthuka ngekini nje ikwazelaphi. Wathi hayibo umakhelwane bakhelene bobathathu umfana uma eyobheka izingane emakhaya wafike washela le ntombazane ematshwaleni kwaba ukuthandana kwabo ke. Washo nokuthi umfana akasondli kwazingane lezo uyakha kubo kwale ntombazane. Washo ukuthi uma efuna izinto zezingane ifoni ivele ibanjwe ile ntombazane. Akubeke kucaceke uma wezingane ukuthi cha yena wanele bandla abathandane ngoba vele isimudlisile okubuhlunguke ukuthi isaqhubeka imthumela ngezichitho. Kuthe kusenjalo ke usisi lo waqala umkhuba wokubuya ebusuku ephuzile afike abange umsindo ngeredo. Indoda ke izothi ikhuza uyozwa sekuliwa kuthiwa usaba lefe zakhe vele kade abona shuthi ithina ke lezo ife zalomfana. Uyozwa kuphihlika amaplate, uyayazi impi yamakhaladi kukhala ubugoqogoqo. Lapho izwi likabhuti asilizwa sizwa elikasisi. Eqhumela phezulu ethi uyahamba yena ubuyela kubo. Shuthi indoda ke izomncenga emva kwalapho uyozwa sekwenziwa ucansi. Umsindo kasisi usho phezulu ngathi ugcwalisela abantu. Ngakusasa ke indoda angeke iye emsebenzini izozivalela endlini ilanga lonke. Izophuma ngoba isiyopheka ekhishini. Noma kanjani ke uzobona iska esisobala. Khona nje la esamfica khona enamazinyo esihlathini shuthi kade imluma le ntombazane. Lo bhuti waphenduka umphuphe nje phambi kwethu simbhekile.
Kuthe kusenjalo-ke wakhulelwa usisi. Uyabona lapho-ke wayenza ifayinali ngoba wathi mayebuya ukuyoteta wangaya kubo kodwa wabuyela emqashweni. Indoda yayishushuzela ingane yabo eyayikhala kuze kuse. Iqede ivuke iwashe izingubo zengane ekuseni kuyima iya emsebenzini. Iyozishiya zilenga lezo zingubo ocingweni izoze izithule yona futhi ntambama. Usisi-ke uyombona eya ekhishini negawuni koze kubuye indoda yakhe emsebenzini efake leyo gawuni. Izothi ibuya emsebenzini leyo ndoda igeze amabhodwe nezitsha ibeke amabhodwe ipheke. Le ntombazane ibiyinuku nje futhi injalo. Kukhona la sike sakhuza khona umhlolo sababaza amanabukeni esegcwele igceke elethwa izinja. Sathi nje abenze iplani bandla angeke sikwazi ukuhlala endaweni enjena. Indoda-ke ibisiphuma nawo ekuseni iwalahle kude. Kuthe nje ngelinye ilanga sezwa ingane ikhala kusemini nje indoda ayikho. Iyakhala ingane ubuqanduqandu. Sizwe ngonina wayo esethi, "Sizani, sizani bo." Siqale sizibeke sizwe ukuthi useyakhala. Ngihambeke ngilunguze bonke bayasaba ukuya phela akungenwa lapha. Ngamfica uGeli ulele phansi uyazibhoqabhoqa kugcwele izimpethu ezingakanani phansi zehla ngemilenze. Ilezi okungathi obhubhu. Ngibabazeke ngibize omakhelwane ngidonse ingane eyayikhala unina akasakwazi kwenzani uphuma impethu ngisho emakhaleni ubuso buvuvukele bonke. Angikaze ngiyibone mina into enjeya. Uyakhala-ke uGeli uthi uyasha ucela simukhiphele emnyango. Sifonele-ke indoda yakhe kuqala isemsebenzini. Siyazise-ke simudonsele emnyango. Zivele ziqatha-ke lezi mpethu sithuke. Simdedele uyakhala uzama ukukhumula igawuni inkomo isihlezi obala. Akhale-ke ngokusha simthele ngamanzi. Ubani yena sisaba phela ukumthinta manje. Sikhe amanzi ngamabhakede simbhunyele khona lapho endlini. Uyahayiza kakhulu uthi hawe ma ngaze ngafa. Amehlo asephumele ngaphandle kwathina asisazi manje. Nengane iyakhala ifuna ukuncela ilambile. Sesiyenzele amanzi anoshukela ayiwafuni-ke nawo. Yafika-ke indoda nayo yathuka umhlolo ithi imshiye engenankinga lo muntu. Imthathe-ke ngemoto imuyise kumuntu wesiZulu. Ngikhona phela la motweni ngiphethe ingane. Uma sifika nje kuloya mama wavele wasijikisa wathi uyaxolisa angeke akwazi ukusisiza. Lo muthi osetshenziswe lana owasemazweni akuwona nje owala eMzansi. uGeli-ke usephuma igazi ngamakhala izimpethu sezehla negazi. Savele saqonda esibhedlela uma sefika esibhedlela-ke bamuphuthume. Wasitshela nje unesi wathi le ayidingi isibhedlela idinga amakhambi. Kodwa-ke ngeke asho lutho. Nangempela-ke uGeli walaliswa ngabuya mina nobhuti nengane. Wayithengela ubisi-ke isono shem eseklina endlini impethu ezazisele namanzi lawa ebesimbhunyela ngawo. Afonele-ke kubo kwentombazane bethembise ukuza ngakusasa. Walala-ke ubhuti nengane yakhe ekuseni akayanga emsebenzini. Emini wacela-ke ukuthi ngimubhekele ingane aye esibhedlela. Wafica isimo sisibi kakhulu usisi esephanjanelwe ikhanda. Nabakubo-ke bambona bacela ukumkhipha esibhedlela ngoba wayengasizakali. Bahamba-ke naye ubhuti wabuya ebuhlungu nje impela. Wafike walala shem ngayigada-ke ingane. Ngimuzwela shem lo bhuti phela ngiyamazi ukuthi ulungile. Ngaze ngalala nayo-ke ingane.
Ekuseni wangivusa washo ukuthi ushonile uma wengane yakhe. Wahamba-ke nengane kwayiwa emngcwabeni, nathi Nkosi yami sasikhona simeseka shem ubhuti. Yazi la ngabona khona ukuthi awumbiwa ndawonye ngempela. Phela ayiphelanga inyanga wabuya umama wezingane loya wokuqala wazohlala nendoda yakhe full time. Nathi saqala sambona ubhuti eqaqeka eba yiloya muntu esimaziyo. Mase ushonile-ke abantu bakukhohlwa fast. Yazi ubethi mase edakiwe lo bhuti sincokola nje ethi, "Ey nani ningangidlisi ingane kodwa inyama yengwenya. Naningibuka nje ngidlala ingane ingibambe ngomuthi. Yazi ngibona manje ukuthi yonke lento engangiyenza kwakuwumuthi. Mina wonke ngiwashe iphenti lentombazane elinegazi. Ngiqoqe amanabukeni anamakaka engane agcwele phansi kombhede. Sivele sihleke-ke sithi ha, phela wawungasibulala nokusibulala. Umuntu odlisiwe unolaka kabi." Sebazishadela-ke lezi thandani bathenga nomuzi kwenye indawo. Kodwa ubhuti unakho ukufika ezophuza nathi lana. Ngempela awumbiwa ndawonye. Kanti nokuhlehla kwenqama isuke isathatha amandla. Uma wengane wawalanda amandla wabuya ngo-180 wagadla. Ngalesikhathi lo esewiki esopha eqeda kuteta. Phela wayengeke asebenzise umuthi asesikhathini. Bantu bakithi qaphelani kuyagangwa la ngaphandle. We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Sacela usitshele ukuthi ucabangani ngendaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje lapha ku-comment section. Sacela ungakhohlwa ukulike, ushare, usubscribe. Ungakhohlwa ukuthi ukusubscribe it's for free, awubhadali lutho, it's for free.